Kodwa le ngane ngixhaphazelene nakampunguse ngambele ngixhaphaza iqama ukuthi nezithombe ngayinika isithombe mina. Isifuna ukuthi ngiveze manje ongale kwekhethini izizathu ukuthi yini ayingenza ukuthi ngisheshe. Yini ayikwenza ukuthi ngisheshe. Ingenza isilimo. Sifuna ngiveze nehotela futhi. Eyahamba yakule empangeni ithi asihlangane khona. Sengiphethe imvubu ngingayitsheli ukuthi ngizoyilutha ngifuna masifike ngishaye. Ungizwazwa ngikhuza sengithi ungayibhaxa le ngane empangeni. Sifuna nguveze lokho. Ayiphumele imlengane ngoba ngizofesa okuningi anginasithombe mina ngisentibane ngisidele intibane mina. Ayizoveza amafayile amaningi ke manje ngoba iyangisanganela kanti. Hawu, ngiyabunala esifalukazi sayo sina 10 years ebenayo impilo esiqamba amangenxa kangaka ngaba no 10 years nesalukazi emshadweni iqamba amanga. Ukomntela kangaka no 10 years kubethandana. Khona kokwaba nomlando unomlando lesalukazi sasitathile. Afuseke. Kuyofanele imnwele salukazi izinqa ukuncane kangaka. Fuseke uthi bena angijwayeli kami nje anginasithombe ngasengasenje uthibela mina. Alaka noma mamthathile. Alaka noma mamthathile uthi bena. Afuseke. Hawulengane ngihlambulezele ngempela manje lesisithunzi lengane. Nesithombe sikuphi nayo? Ayiqhubekeke iqamba manga. Uzaveza amafayile. Ngiveza ukuthi yayize ibe nesibindi sokuthi izongishela. Isizathu sayo neyayihlosile kwakuyini. Hey, wena ngodi mangakhosi uzongena enkingeni nawe. Hayi kushube kakhulu ey'ngane zakwethu ngiyathemba nazo lapha nensizwa okanye lapha intokazi welile emchunu esho nokusho ukuthi uzodalula wonke amahlazo kaThibela indaba elapha nasehotela ukuthi uThibela kade emfuna ekubeni lamahotela laphana ke njengoba kade chaza intokazi uwelile kushube kakhulu ey'ngane zakwethu ke ehotela bhala laphana nontokazi ezoshada uThibela ukuthi ke ufunani esilukazini laphana uzonikela izinqa ezisalukazi kodwa ngazo ingane zakwethu mhlawumbe kuthini ulakho uvo ngalolu daba kodwa azivele hlana comment section zixoxa khona le ndaba from last ball ingane zakwethu sengiphuma kanjena kodwa ke mina ngiyakuthembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo kwakho subscribe bese ngilandela ku Facebook @radio inkezo nisiphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda khona.